Inkonzo yokuthandaza nokudumisa, shuthi sisenkonzweni yokuthandaza nokudumisa namhlanje. Haleluya. Ngiyambonga uMoya Ngcwele ngoba usikuconfirmile lokho. Siyabonga kakhulu sisi, siyakuhlonipha with your sacrifice of alignment. Haleluya. Izinto ezinje azizenzakaleli. Ngiyakunika imayikhi ngithi ozocula ngeke kwenzeke ngoba kwenzeke kimi. Kubiza ukuthi oculayo ahlale noJesu. Afe eqobeni lakhe bese uNkulunkulu ayamsebenzisa. Sekuhlonipha kakhulu sisi, sithi umusa phezu komusa egameni lenkosi uJesu. Inkonzo yokuthandaza nokudumisa. Cela sifunde Izenzo 16 verse 25 no verse 26. Sisenkonzweni yokuthandaza nokudumisa. Izenzo 16 verse 25 no 26 lithi iBhayibheli, kepha phakathi kobusuku oPawuli noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Oh my God, okubophekile egameni likaJesu kuzokuzwa nakuwe empilweni yakho. Yonke into eboshiwe izokuzwa amandla kaNkulunkulu, indumiso yakho kuqaqeke egameni likaJesu. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu, kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo, kwavuleka khona lapho iminyango yonke. Haleluya! Iminyango empilweni yakhe evalekile izovuleka egameni likaJesu. Kwathukuluka nezibopho zabo bonke. Oh my God, kwathukuluka nezibopho zabo bonke. Kepha phakathi kobusuku uPawulu noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo, ibosha zabezwa. The power of praying in tongues, amandla okukhuleka ngezilimi, the power of praying in tongues. Kahle kahle sekukukhumbuzana ngoba yinto ehlale siyifunda. Haleluya. The power of praying in tongues, ukuthi kwenzakalani masikhuleka ngezilimi. Okokuqala, transformation and edification, ukuguqulwa nokuphiwa amandla phezu kwamandla, ukuguqulwa nokuphiwa amandla phezu kwamandla. I-reference uLuka 9 verse 29, Luka 9 verse 29 lithi iBhayibheli, kwathi ekukhulekeni kwakhe isimo sobuso bakhe saba ngesinye, nezingubo zakhe zaba mhlophe zacwebezela. Kwathi ekukhulekeni kwakhe isimo sakhe saba ngesinye. Masikhuleka izimo zethu, impilo zethu ziyashintsha. Haleluya, amen. Nezingubo zakhe zaba mhlophe zacwebezela. Kuba nomehluko emntwini ongakhuleki nongakhuleki, okhulekayo nongakhuleki. Haleluya, kumele kube nomehluko. Angikwazi ukuthi ngiyakhuleka kodwa impilo yami ifane nomuntu ongakhuleki. Shuthi umkhuleka angikwazi noma ngwenze ngokufanelekile. Eyesibili, 2 Corinthians chapter 3 verse 18. 2 Corinthians, incwadi yesibili yabaseKorinte, sahluko 3 verse 18, lithi iBhayibheli, kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yeNkosi njengasesibukweni, siyaguqulwa, siyaguqulwa sibe njengalowo mfanekiso ngokuya enkazimulweni, njengalokhu kumi ngeNkosi engumoya. Shuthi masikhuleka sifana nokuthi sibuka isibuko, uphenduka ufana nalento esesibukweni, shuthi uphenduka ufanane nenkazimulo kaNkulunkulu. Haleluya, usuke ubuka inkazimulo kaNkulunkulu. Yonke into yakho empilweni yakho engangcwelisi, ongasiyona inkazimulo kaNkulunkulu, iyaguqulwa. Mayibonge inkosi. Okwesibili okwenzakalayo masikhuleka, kakhulukazi masikhuleka ngezilimi, it's obtaining request, ukwamukela izicelo zethu, ukwamukeliswa izicelo zethu. Mark 11 verse 24, incwadi kaMark 11 verse 24 lithi iBhayibheli, ngalokho ngithi kini, konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Haleluya. Uma sikhuleka samukeliswa izicelo zethu. Samukela isicelo zethu. Ingakho kade simbonga uNkulunkulu, inkonzo isaqhubeka nje simbonga ngoba siyazi sesamukele. Sesamukele. Haleluya. Okwesithathu, warfare and intercession. Njengoba kade ngishilo, isikhumbuzo nje kithina sonke izinto esizaziyo manje ahlale sifundisa zona. Warfare and intercession shuthi ukulwa nokuma esikhaleni, usukulwa nemimoya, amandla obumnyama, abathakathi kanjalo. Usukuma esikhaleni for umndeni yakho, ingane zakho, umsebenzi, ibhizinisi, yonke into exhumane nawe. Haleluya. uJeremiah 51 verse 20 to verse 23. Ncwadi kaJeremiah 51 verse 20 to 23 lithi iBhayibheli: "Uyizembe lami nesikhali sokulwa, ngiyaphahlaza, ngiyaphahlaza izizwe ngawe, ngawe ngiyachitha imibuso. Ngiphahlaze ngawe ihashi nenkweli yalo, ngiphahlaze ngawe inqola nohamba ngayo, ngiphahlaze ngawe abesilisa nabesifazane, ngiphahlaze ngawe abadala nabasha, ngiphahlaze ngawe izinsizwa nezintombi, ngiphahlaze ngawe umali umalusi nomhlambi wakhe, ngiphahlaze ngawe umlimi namabanga akhe, ngiphahlaze ngawe izinduna nababusi." Haleluya, amen. Uyizembe lami nesikhali sokulwa. Ngalenkathi ume esikhaleni, uNkulunkulu bayizembe kuye ukuphahlaza amandla obumnyama, imibuso yobumnyama, amadimoni nakho konke okungangcolisa igama lakhe. Haleluya, amen. Eyesibili, Hezekiah 22 verse 30. Hezekiah 22:30: "Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, ngamfumana." Haleluya. Yimi nawe lo uNkulunkulu sifumene ukuthi sime esikhaleni for ingane zethu, imindeni yethu, abangani bethu, izwe lethu, omakhelwane, ukuthi angachithi, makabenzele umusa, abahambele, ibonakala intando yakhe empilweni zabo. Haleluya. Yizo zonke izinto ezenzakalayo ke, mntaka baba, uma sikhuleka ngomoya, sikhuleka ngelimi. Okokuqala uyaguqulwa, bese unezezelwa amandla phezu kwamandla. Haleluya. Okwesibili, wamukeliswa izifiso nezidingo zakho. Mayibonge inkosi. Amen. Then okugcina, usuke ulwa ezweni kamoya futhi ume esikhaleni for bonke abantu abasondelene nawe. Haleluya. Amen. The power of worship, amandla okudumisa. Kahle kahle worship ukukhuleka, but ngenxa yokuthi sizoba nokuqonda sothi ukudumisa. Haleluya. Amandla okudumisa ngoka John 4 verse 23 to 24. Ngokuka John 4 verse 23 to 24. Thank you, Jesus. John 4 verse 23 to 24 lithi iBhayibheli: "Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso." Haleluya, amen. Sekuxolo. "Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo abaqinisileyo baya kukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. UNkulunkulu ngumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso." Haleluya, amen. So masidumisa uNkulunkulu, uyabafuna abantu abadumisa ngomoya nangeqiniso. Excuse me. Masikhuleka ngomoya, sisuke sikhuleka ngeenhliziyo zethu zonke. Masikhuleka ngokweqiniso, sikhuleka ngokwendlela efanelekile lotshiwe ezwini lakhe. Haleluya, amen. Ngibhalile la ngokusizwa uMoya Ngcwele: worship is when We declare our conviction unto God through singing. Then he arises in our situations according to our desires for his name's sake. Worship is when we declare our conviction unto God through singing. Then he he arises in our situations according to our desires for his name's sake. Shuthi masidumisa noma sikhuleka ila simemezela khona kuNkulunkulu lokho kuseyinhlizweni zethu esikukholwayo ngomculo. Bese ayaphakama ngamandla akhe amakhulu ezimeni zethu ngokufisa kwethu enzela igama lakhe. Basidumisa simemezela okuseyinhlizweni zethu kuNkulunkulu ngokucula. Basithi bayede wena uyingcwele, bayede wena uyingcwele. Sikusho lokho kuba kusenhlizweni, sikudlulisa kuye, sikudlulise ngomculo, bese yena yehla akhombise lobo bungcwele bakhe ke, usuhlonipha igama lakhe, akhombise lobo bungcwele bakhe esimeni sakhe. Ukuthi uyingcwele kusho ukuthi akafani nabanye onkulunkulu, akalinganiswa. So nasesimeni sakho kumele akukhombise lokho ukuthi angifani nabanye onkulunkulu, angilinganiswa. Ukudumisa ukudlulisa into oyikholwayo uyidlulise kuNkulunkulu ngomculo, bese uNkulunkulu ayehle esimeni sakhe ngamandla akhe amakhulu enzele igama lakhe. Angazi noma iyazwakala abangcwele. Amen. Akusikona ukudlulisa iphimbo elimnandi. Ngiyambonga uMoya oNgcwele ngoba usenzelile i-practical example ngosisi uMpume. Sithe uyingcwele wehla wakhombisa ubungcwele bakhe. Ingakho kuthe emntwini wenyama kuba ukuthi nje abantu bayayikhalela, kanti ezweni kamoya iningi izinto kade zenzeka. Kade engcwelisa, kade engcwelisa ey'mpilweni zethu, abonakalisa ukuthi ungcwele, uhlukile. Haleluya. Types of worship, iy'ndlela ey'hlukene zokudumisa noma zokukhuleka. Eyokuqala, worship of praise or ministering to the Lord. Worship of praise or ministering to the Lord. Indumiso yokukhuleka, ngifuna ukusebenzisa lelo gama. Angithi indumiso yokumdumisa. Ukukhuleka kokumdumisa, yes, ingcono kanjalo. Ukukhuleka kokumdumisa. Futhi ngale nkathi sisho ubukhulu bakhe, wena uyingcwele, wena uphakeme, wena wongamele konke, wena uthembekile. Shuthi siyamdumisa, siyakhuleka ngokumdumisa noma sisho into ayiyona. Haleluya. Amen. Umzekelo, uyingcwele Baba, uyingcwele, uyingcwele Baba, uyingcwele, uyingcwele Baba, uyingcwele, uyingcwele Baba, uyingcwele. Haleluya. Awuthi uyingcwele. Ngoshada kaboshada kezayo. Awuthi uyingcwele ngoba uzwa useceleni kwakho uthi uyingcwele Baba. Noma uzophambili ethi uyingcwele Baba. Emoyeni wakho mawuthi uyingcwele Baba uthi uhlukile. Uhlukile Jehova. Awulinganiswa nalutho. Ungaphezulu kwakho konke. Bese ubuka izimo zakho, ubuka impilo yakho, uyingcwele. Futhi ngale nkathi uthi uyingcwele ubuka nempilo yakho, uya reflect emumva. Futhi uyayibuka ubungcwele bakhe la kade kubonakalisa khona empilweni yakho. Amandla endumisa abalapho bangcwele. Akusikona ukuthi uyingcwele ngoba uyasho phambili naye ukuthi uyingcwele. Ingakho babuyele emumva emakhaya abantu impilo zabo yifana. Azange babe nesambulo ukuthi masithi uyingcwele, I mean it, I'm convicted. I'm convicted ukuthi uyingcwele ngiyakwazi ukuthi uyingcwele ingakho ngidlulisa ngokucula kuyena bese yena ehlisa ungcwele bakhe ke esimeni sami haleluya amen leyo siyibiza ukukhuleka kwendumiso noma ukuthi amagama ezulu mafishane worship of praise noma ukumhaya suke simhaya ngendlela iyona haleluya amen okwesibili worship of declarations worship of declarations ilapho sikhuleka eh awusanzima isiZulu bafuthu worship of declarations shuthi siyamemezela siyakhuleka ngokumemezela shuthi umemezela oyikho enkosini uJesu haleluya amen umemezela oyibophezela ngakho futhi enkosini uJesu shuthi umemezela ukuba indlalifa kwakho zonke izinto onikwe zona uyimemezela ngalowo mkhuleko i-worship of declaration shuthi uyamemezela ukuthi makwazeke kumadimoni makwazeke izitheni zakho ukuthi wena unani yini angazi noma uyawenza umqondo worship of declarations uyamemezela usho ukuthi umkhuleko wokumemezela eh umzekelo bayincola ngiphe yona la ah yonke mihla yami ngozifila ngomthandazo yonke imihla yonke mihla yami uziphilela uziphilela ngomthandazo yonke imihla yonke imihla yami uziphilela uziphilela ngomthandazo umuntu ounderstandayo ke usuke seyimeni usuke useyimeni impilo yakhe ingahambi kahle kodwa uyamemezela embusweni wobumnyama ukuthi noma impilo yami ingahambi kahle kodwa ngeke nqamuke ukukhuleka kimi ngeke nqamuke ukukhuleka kimi haleluya amen cela uxolo ngeke nqamuke kimi ukukhuleka khona efikayo kwabasikhonzayo kuma worshipers kimi kufike leyo umemezelo ume ncakukazi enye khona mhlambe Singayaphuma sisuka kuwe Singashona phuma sisuka kuwe Sokhala kubani uma singakhali kuwe Oh hallelujah Amen Thanks sis Nalapho uyamemezela ukuthi singakhala kubani singayaphi Jehova Angazi noma uyayenza umqondo kancane lento engizama ukuyichaza. Ikhali angithi sithe izikhali zethu zikamoya. Uzokulwa silwi ngenyama. Mafika isimo kumele ulande isikhali sakho. Wanganasikhali iyakunqoba impi. So khona izimo ezizokuquestiona zifake imibuzo engqondweni yakho bafike nabantu bakufaka imibuzo. Ngale nkathi kumele qubukeke indumiso kuwe yokudeclare yokumemezela. Oh, size moya ngcwele. Angazi why ngabhalanga la. Ngoba umoya ngcwele ufuna ukuhlala kancane la ukuthi sibe injongo yami ukukhonza uJesu uJesu ngakho kuba enginakho ngithembele kuwe. Haleluya. Amen. Nalapho uyamemezela usuku usamemezela ukuthi yini injongo yakho. Wazisa amadimoni wazisa amandla obumnyama ukuthi injongo yami ukumkhonza ngakho konke nginakho. Uyamemezela. Oh ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu aniphe ukuqonda niyizwe lento. Uyamemezela umkhuleko wokumemezela. Worship of declaration uyayazisa imibuso yobumnyama amandla obumnyama. Ngoyikho kuNkulunkulu njengendlalifa ifa lakho. Bayibonga inkosi. Amen. Bonke abakholwa ku uyamemezela yebo khanyiso kwelanga bonke abakholwa bonke abakholwa Ukhanyiso welanga Ukhanyiso welanga Uyamemezela umemezela nakuwena engqondweni yakho ngoba nengqondo yakho mntaka babi nokukhohlwa usubona izima ihambi ngokwezithembiso zikaNkuluNkulu izima isahambi Ngokwefisa kukaNkulunkulu ngokombuso ukuthi wena ifa lakho likanjani. Kumele uyikhumbuzeke ingqondo yakho ukuthi abakholwa kuye bayokhanyisa okwelanga. Mayibonge inkosi. Amen. The worship of declarations uyamemezela. Cause nenyama inokuvuka ngithi kuyisoul. Iquestion awu engane impilo yakhe iphansi nje akubonakala amandla akhe. Thatha isikhathi sakho ke manje. I will save no foreign God. Usadeclare. Not any other treasure. Why pray uqonde le nto size moya ingcwele. You are my heart's desire. The spirit without measure. Oh, oh my God. Unto your name I will be my sacrifice. Oh, glory to Jesus. Zokuquestion izimo zithamba singamaZulu siyazi silandwephi. Amen. Zofika izimo zikubuyisele emuva. Oh zofika, oh my God, zofika. Yalezi ugcobo seliphakeme my God. Zofika izimo kumele usitshele isimo. Akekho omunye uNkulunkulu engizomkhonza. Ithixo ngeke ngiyikhonze. Kuwena ngizoba uqobo lwami. Glory to Jesus. The worship of declaration. Ngizomethemba njalo Ngokuya yasindlela uzongihola ngeso angisekeli impela. wena ezulwini ngolana ungibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya netulo. Sorry to Jesus. Ukukholwa kuyi-reality bancane. Ngizama ukufaka lokho ngokusizwa umoya ongcwele kuwena. Akusikona ukuthi sinamaphimbo amnandi. Hayi, ngifike enkonzweni nje sodumisa. Cha, isikhali kumele usiqonde ukuthi isikhali osisebenzisayo kunezimo la sodingeka khona. Mayibonge inkosi. Okwesithathu, there are worship of supplications. Khona umkhuleko wokunxusa lo esiwujwayele ukunxusa noma ukucela. Types of worship. Sithe yokuqala, worship of praise noma ministering to the Lord. Ngokumusho ukuthi ubani ngobungcwele bakhe, ubukhulu bakhe. Sathi okwesibili, worship of declarations, uyamemezela esiyikho enkosini uJesu. Haleluya. Amen. Okwesithathu, worship of supplications. Worship of supplications shuthi umkhuleko wokunxusa noma umkhuleko wokucela. Ngisize baba ngingasuki, uyacela kuye endaweni yami yokulinda nalapho imimoya ivunguza ngamandla. Ngisize baba, ngisize baba ngingasuki endaweni yami yokulinda nalapho imimoya imimoya ivunguza ngamandla. Oh, thank you, Jesus. Akithi sithe laphayana, worship is when we declare our convictions unto God through singing. Then he arises in our situations according to our desires for his name's sake. Ila simemezela esi, oh, izulu bafowethu. Simemezela esinesiqinisekiso ngakho, simemezela ngomculo kuye, bese ayaphakama ngamandla akhe amakhulu kulokho esikufisayo ukuthi simbone enzele igama lakhe. Ile worship. Haleluya. Ngiyakholwa owayecula leculo edumisa ngaleculo, izimo zayingahambi kahle, kodwa wathi, "Ngisize ba ngingasuki endaweni yami yokulinda." Oh, haleluya. Angazi nakwena mntakababa ukuthi kuphi okulindile uNkulunkulu, mhlambe nethemba alisekho, usufuna ukusuka nethemba lisekho, kodwa nasi isikhali namhlanje umoya ongcwele sipha sona. Iye ekhaya, uyivalele eromini, uthi, "Ngisize baba ngasuka." Ngale nkathi worshipha, uyehla ngamandla wakhe amakhulu, inkazimulo yakhe iyehla, ubona sekulula, akuzenzakaleli. These are mysteries bangcwele, imfihlo zombuso kaNkulunkulu. Athi inkosi uJesu, "Nidideka kanjani ngoba I have given you ama keys, the mysteries of heaven? Dideka kanjani mangikhuluma ngemfanekiso?" Izikhathi zethu lezi bangcwele, ngoba izikhathi zethu akusizona ezenyama. Haleluya. Amen. Worship of supplication. Khona efikayo pume umkhuleko wokucela noma ukunxusa. Cela ukucina la for i-understanding, ukuthi sibe ne-understanding. Oh my God, help us, Holy Spirit. Awungangendluli. Oh, yes. Thank you, Lord. Jesu. Izwa amazwi. Ami Lapho ubabiza bahange Ungizwe na Jesu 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 wazizwa amazwi ami Lapho ubabiza bahange Ungizwe na Oh, hallelujah. God bless you, ma. Yayishaya isakwazi izala umama. Oh my God. Size sikhala inyembezi. Nginga understand ukuthi kwenze njani ngogogo manje aphuma amafinyile nezinyembezi kuhlangane konke. Asingangendluli Jesu. Waye waye wayesazi lesikhala. Oh my God. Wayesazi ukuthi ngizokhala kuye ngithi angangendluli kulesimo. Akezwa amandla amazwi ami. Bese liyezwa izulu liyehla nenkazimulo. Isikhali bancwela akusingoba babecula sesiyacula. Because kwalahleka leso sambulo kuzoba umculo nje ingakho bonke abantu bayayiculela izimo ayishintshi. Ayibonakali inkazimulo kaNkulunkulu kubona. Mayibonge inkosi. Kanti ithe iBhayibheli uSila noPawulu bakhuleka badumisa. Oh my God. Ithi kwaqaqeka ibopho. Babazi isambulo sokudumisa. Kwangasikona ukuvela ukuthi hayi nephimbo elihle nelimnandi. Cha, babazi isambulo ukuthi mase simmemeza asikhathaleli noma sisecilong etilongweni. Uzokwehla yena. Ithi iBhayibheli kwaqaqeka iminyango kwavuleka amaketanga aqaqeka kwavuleka iminyango wathuka okade bagadile oh my God. Bathuka bafuna ukuyishaya ngenkemba bayibulala bathi hayi bakhona bonke akekho ophumile. Umkhuleko wami ukuthi ubuyele ekhaya unaleyo understanding naloko kuqonda ukuze mawuzobuyela ezimeni zakho usakhala lokhu ubuka izimo usuye emoyeni wakho moya ngcwele ngisize ngithola isikhala ngabe kumele ngidumise ngokucela yini worship of supplication noma kumele ngiministerishe kuwe ngimemezele noma kumele ngimemezele ngidikele ukuthi makwaziwe emandleni obumnyama nasezithini zami ukuthi ngukubani mina kuKristu. Haleluya. Amen. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need you, oh God. Oh God, bless me. Bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee, I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Bless me now, my Savior. I come to thee. Asilona vele lithi labelungu lesde. Kodwa yilelo mama siyabonga. Hallelujah. Amen. Then yokugcina types of worship, worship of thanksgiving. Oh my God. Worship of thanksgiving. Siyabonga Baba. Siyabonga. Siyabonga Baba. Siyabonga. Siyabonga Baba. Siyabonga. Haleluya. Indumiso noma umkhuleko wokubonga usuyabonga. Usuyabonga. Mawubheka emumva ubuka ibusiswa kudlulise khona ukukulonda ukugcina bese iyaqubuka indumiso. Oh my God. Oh my God. Masimbonge, masimbonge, Masimbonge. Simuthande, Simuthande, simukhonze imihla ngemihla. Hallelujah. Ukholo umusa kaJesu siminiwe namhlanje ukuza kuye. Hallelujah. Thank you mama. Indumiso yokubonga usuyabonga. Inhliziyo ebongayo, inhliziyo ecabangayo. A thankful heart is a considerative heart. Umuntu ongabongiyo umuntu ongacabangi ukuthi uNkulunkulu umenzeleni. Kodwa ufuna ukulokhuma izifiso zakhe njalo. uNkulunkulu ngenzela ukuthi, uNkulunkulu uzongenzela nini? Kanti umuntu obongayo ngale nkathi ubonga liyavuka ukholo lwakho. Ngoba ngale nkathi ubona amandla akhe ngithi ukuthi uke wangenzela usazongenzela. Uke wathembeka usho njalo ehlabelelayo futhi usathembekile. Ngiyibonga inkosi. Amen. Jehova sibonga. Akumbonge. Konke kwenziwe kuwe. Jehova. Jehova Hallelujah. Hallelujah. Ngisazonifundisa ukusizwa abayingcwele. Asivele sithule nje bangcwele. No siholayo siyamupha indawo yakhe. Haleluya. Because uma ingcwele usuke evusile enhliziyweni yakhe kukhona i-anointing ukuthi akasiholele khona izinto afuna ukuyithinta. Ingakho sibahlonipha abasikhonzayo phambili. Haleluya. Hey noma lizwa liqubuka kanjani ibambe ibambe uyibambe ngoba lo phambili usuke enikiwe iauthority ukuthi asihole. Mayibonge inkosi. Amen. Eh umuphi indawo ungamvali ungabi phezulu kwakho ungabi umuphi indawo ngcono uculele phansi ngoba vele usuke uwenze agreement. Haleluya. Amen. Nisuke ni-agree ngaleyo nto umoya ongcwele eseyiveza ngaye nenze agreement. Mayibonge inkosi. Amen. Thank you Jesus. Sithe ingxenye yokugcina ukubonga worship of thanksgiving. Hallelujah. Amen. Eh sizokwenza ama practical ke nezinto zethu zo zokhululeka. Ukukholwa kusiyona i-theory, ukukholwa kuyi-evidence. Uthi uPostoli Paul esikuzwile sekulokho esikubambile esibonile sakuzwa nezandla zethu, our hands and handled, ilokho esikufakaza nini. Ukukholwa mawukuzwile kuphela izandla zakho kungaba i-reality kuwe, ayibi namandla leyo nto. Nezwe likamoya anandaba namakholwa anjalo akhuluma i-theory kodwa into ayibekho amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. So sizongena ama practically. Ukuthi akusiyona inganekwane makuthiwa uPaul noSila bakhuleka kwaqaqela izinto. Ile nto uNkulunkulu azoyenza nakuthina egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Thank you Jesus. Thank you, Lord.